uNkulunkulu akakulonde kubusise akuphumelelise kuyona yonke iminqa yempilo. Igama nguPastor Nikisibeka uDaba lamaphupho. Qinisekisa ukuthi wenza okufanele nokubalekile ukulike nokusubscribe kule channel. Nalokuthi ke sicela ukuthi ube yilunga lale channel. Bawu8 abantu abangamalunga le channel. Siyabonga kakhulu kubona. Bakubone kufanele ukuthi babe ngamalunga le channel bese becontribute at least ngemali engango9 njalo ngenyanga. Lokho ke kuyinto enhle kakhulu, kuyisibusiso kuthina. Kusho ukuthi baya the channel it adds value empilweni zabo noma kubona nje enabo they want to add value kithina ngokuthi babe ngama subscribers, babe ngama supporters at the same time. Siyacela nawe uba join ubeke ilunga lale channel. Sibheka la iphupho likazama wakalikhela uthi ngibikele Pastor Niki ngicela la uncedeke iphupheke la uchakide. Thank you Masiphuphela, sikhuluma ngochakide. Abangawazi uchakide ngesingisi kungaba i-weasel. I don't know if ngibiza kahle. It can be a weasel or a mungus or mungus, something like that. Yela lapho kodwa. Uchakide uyisilwane esincane sinomsilo omude. Sinomsilo omude sincane nje, sicishe sifane ne-squirrel. Yeah, sicishe sifane ne-squirrel nyana kanje, but it's not a squirrel. Sifane ne-squirrel. Yabo, so uchakide ngenza kwethu thina sakhulela emakhaya sasudla ke. Sikhule sudla nje, sazinga uchakide lapha emakhaya kudliwa yonke into. So kodwa ke ngakusho ilokho. Kuwuphawu lingavamile ukuthi libe luhle nje ke nokho. Uma uphupha uchakide ngenxa ukuthi ke noma sasudla emakhaya kodwa uyisilwane esihlakaniphe kakhulu, uyisilwane esiyiqile, uyisilwane yabona esithathwa njengento esingabizi izinto ezimbi ke musisibonile. So number 1, uma ungaphupha uchakide sithatha njengophawu uma ukuthi uhlangana nawo, ngoba ke lokho kungasho ukuthi mhlawumbe usondelene nomuntu ozenza umngane wakho okungamele mhlawumbe umethembe, ongalungile futhi okufisela okubi, okumele umqaphele njengamanje. Number 2, uma uphupha futhi uchakide kumele sikusho ukuthi kuwuphawu uma uhlangana nawo, lungasho ukuthi hayi man, wena kungenzeka unomlingane omubi, ongumkhohlisi futhi oyiqile. Yabona, ngenzeka lo mlingano wakho naye njengamanje liyakhoma ukuthi hayi akuvula amehlo umbuke, ngenzeka uyiqile, ungumkhohlisi. Yabona. Number 3, uma uphupha uchakide futhi sithatha njengophawu olubi uma ungenzeka uhlangane nawo, lungasho ukuthi hayi man, lindele ukuthi ubudlelwane bakho noma kungenzeka umshado uma ukuthi usushadile, lo mshado lo noma lo budlelwane buzohambisana nehibe noma buzohlangabezana nehibe nezithiyo noma kuyinkinga okuzodinga ukuthi ke usebenze kanzima ukusixazulula. Yabona. Kepha ke futhi ke uma ngenzeka uphuphe lochakide mhlawumbe kuwuphawu olubi futhi uma ngenzeka ubone ukudlalisela umsila noma ukuphakamisela umsila futhi, ngoba naloko kuthathwa njengento esuke ichaza la ukulindela isikhathi esibi sezivivinyo nezilingo noma ke samashwa namabhadi esizayo empilweni. Yabo, futhi ngenzeka uzothi uvivinyo, uzothi ukulinga, uzothi ukuba nje nesikhathi samashwa noma amabhadi empilweni. Uma ubona leyo ndlela lapha kuyisikhathi kusilwanyana nje vele singabeka izinto ezinhleke, but omunye ke ngoba it depends kwabanye abantu, omunye angakuchaza njengenhlanhla uchakide uma ubonile ngenxa ukuthi uyadliwa vele, uyabona ka abantu bayawudla, nathi sasudla vele emakhaya. So siyabonga kakhulu ke, siyabonga Nkosi thina. Siwe ni pasi na matulu,